Njalo uma ngingena ku-TikTok akwenzeki ngingahlangani nevidiyo yale nsizwa yangapha ko-Eastern Cape ekuthiwa uNja. Engicabanga ukuthi nje wonke umuntu one-TikTok useyayazi leya nsizwa ngoba isidume kakhulu nje impela. Ngiyaye ngithi-ke uma kuwukuthi uyakungabaza ukuthi u-TikTok uyadumisana, kufanele ubuke leya nsizwa-ke. Kunezinto-ke engivame ukuyibuka nje uma ngisuke ngibuka ividiyo yayo le nsizwa lena. Ngiye nginake ukuthi iyinsizwa ekukhonzile ukuqabula futhi nabantu besifazane abanankinga nakho lokho. Nanakho ukuthi-ke bayayi-understand ukuthi uwumuntu okanjani nomuntu nokuthi nje uwumuntu owadaleka wehluka. Ngeke ngichaze ukuthi uhluke kanjani ngoba ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bambona. Kodwa kunento engifisa ukuthi abantu besifazane beyazi ngaleya nsizwa leyana. Leya nsizwa noma iwumuntu owakheke kanjeyana, kodwa fanele bazi ukuthi yindoda nje impela ephelele efana nawo wonke amadoda, enayo yonke imizwa yamadoda futhi konke okusuke kwenzeka kumuntu wesilisa nakuyo leya nsizwa kuyenzeka. Ngiyazi ukuthi abantu besifazane banakho ukuthi uma bebuka abantu besilisa bese beyakala ukuthi hhayi lo uhambe egcine lo la, lo uhambe egcine la. Kodwa kahle kahle abantu besilisa bonke bayafana. Ngiye ngixakeke nje uma sekubatshazwa umfundisi kuthiwa hawu esengaze edlwengule ewumfundisi pho, sengazi ukuthi manje yena umfundisi akanayo imizwa. Umfundisi unayo imizwa nohlanya lunayo imizwa. Wonke nje umuntu wesilisa uma eke wabona umuntu wesifazane noma wathintana nomuntu wesifazane kuba khona okwenzakalayo egazini lakhe futhi lokho akusikho ukonakala, kuyimvelo nje eyadalwa uNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi abantu bekuqonde lokho ngoba ngiye ngibuke nabanye besifazane begcine sebembiza ngesithandwa sakhe, yabona izinto ey'kanjalo ukuthi bazi ukuthi le mizwa esemadodeni abo ikhona nakunja, naye unja lo siyamfikela leso sikhathi leso sokuthi efise umuntu wesifazane, efise nje ukuba nomuntu wesifazane kwenziwe izinto zabantu ababili. Ngakho-ke uma ukuthi bazenza lezi zinto abazenzayo bamhaga bamqabula, lokho bengakukhohlwa lokho ukuthi nakuye kuyenzeka, naye uyindoda ephelele nje njengawo wonke amadoda.